Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlanga Amandla esiZulu. Umngwenyenkomo Savukazi Mvuleni intokazi yazala Mamkhize. Namhlanje ngivakashela usisi wami uzongichazela kabanzi ukuthi bamgila ngani, kwenzakalani ngaye. Engabe usehilile yini na? Uzosichazela kabanzi. Sicela isimuze ukuthi usiphatheleni. Sawubona. Yebo sawubona. Kunjani? Ngiyaphila unjani wena? Ngiyaphila nami. Ubuya ngokuhlala ngifisa ukukubuza igama yazi cause angizwile ngazuthi uthe awukho comfortable. Ubuya ngokuhlala? Ngihlale eWaterloo. Waterloo. Yes. Okay. Ikhona la khulele khona. Akusikho ngila ngikhulele khona. So Ukhulele kuphi? ngikhulele eNdwedwe. Oh, okay. Ngamuvele eWaterloo sengiqeda matric ke. Oh. Indawo enjani? Indawo nje simakhaya senza izinto zamasiko. Indawo nje kanjalo. So nje yakwazi ukusina? Awu ngiyakwazi ayikho umuntu okhulele eNdwedwe ongazi ukusina. No ngiyakuzwa. Kwenzakalani izamazi bagila ngani? Hayi Ungashiyi ngisho igama lo ngifuna zonke. Ayikhuleka ke. Okay, kushuthi ke njengoba bese ngishilo ukuthi ngikhulele eNdwedwe so ngase ngayohlala eWaterloo sengiqeda matric ngiyobona impilo ukuthi kwenzeka kanjani. Okay, kushuthi mangifika ke eWaterloo ngafike phela nami ngiyafika abafana bendawo vele intombazane efikile. So nami ngagcina ngitholelile ke iboyfriend. Wayengekho mdala kunami sashiyana nje ngeminyaka ewu4. Okay, so mangimthola lo muntu lo ngamchazela sonke isitori ngoba mina ngangiphuma emakhaya ngiyintombi and ngangihlolwa. Okay. Nasekhaya nje ngikhulu sisibami nabo bebehlolwa beze kube ubuthi untombi babo behamba sebethola abantu abayeni. Okay. Okay. Yeah, so ngiyamchazela ke ukuthi mina ngiphuma emakhaya. So umufuna ukuba nami kunezinto ozomela wazi ukuthi angeke sizenze mina nawe. Njengokuthi mina ngisayimisele ngokuthi ngibugcina untombami ngize ngibone ukuthi kwenzakalani vele umuntu mina naye sibheke kuphi. Okay, umfana abo umuntu understandayo nje ukuthi okay it's fine vele mina ukuthi ngize kwena ngoba ngijahe lezo zinto lezo sizoba right ngoba ungitshelile nje kusa early ukuthi into yami nawe izoma kanjani. Ngimchazele nje ubabami umuntu okanjani yonke into okay ke. Kusanjalo sithandane naye yazi kwaphela unyaka sithandana siphethene kahle nje siphisana ngalendlela le mina engicomfortable ngakhona ukuthi uyazi ngiyamvakashela ngiyafika endlini yakhe sometimes kodwa ayikho into esizoyenza. Okay. Okay, kushuthi ke kwenzeka ngelinye ilanga unyaka sasisuqedile unyaka. Okay, uyambona umuntu mase ukuthi yena yabo lento yenu le sekukhona la afuna ifike khona. Kodwa manje wena awukakabi ready for leyo nto leyo and uyazi ukuthi iziphi izinto kumele uyilandele ukuze umuntu ugcine ukwazi ukwenza naye izinto. Ngimtshele ngimbuze elinye ilanga ukuthi usa right yini ngathi ngoba angeke ngisho ukuthi akahlale nami ebengekho happy kukhona angakutholi athi yena ayangikhululeki. Lapho uyamsukela Ngiyamswela ngoba ngiyambona indlela asengakhona. Okay. Yabo ebese umuntu okuthi mawukuthi mhlambe ifoni yakhe ngangithinta naye ethinta ifoni yami sasi right mina naye sasi right ngenye indlela. So mangithinta ifoni yakhe ngafica intombazane mhlambe ngizombuza ngakhona ukuthi hawu ubani lo kanje usenokungitshena ukuthi nginesibindi sokuthi ngimbuze ukuthi ubale ntombazane kodwa kube kukhona izinto akangagculile ngazo ngami. So inkingi sengiyabona nami uthi okay mhlambe usenamantombazana akayitholela kona emaceleni ingakho ngaze ngamqonda ngathi okay ngoba angifuni ukuhlala nomuntu ngibe namathemba ukuthi mina naye si right nginala singaya khona kanti yena akasekho happy ngami uyenza izinto zakhe emaceleni ngoba mina kwakuyena yedwa. Okay, shuthi ngambuza elinye ilanga ukuthi usa right nathi nayikhuleka usa right nje na ngoba ngamtshela iqiniso yena uya understand soze nje izinto ezongizisa ubuhlungu. Okay nami kube mnandi ke ngiphume emakhaya ngafike uthanda ungathola umfana ounderstandayo isikhathi esiningi kuthiwa abafana nje uzobafica le abafana abadlala ngamantombazane. Okay, utshwala ngangaphuzi mina utshwala njengomuntu oyikhulelele emakhaya intombazane notshwala nje isibhaxu leso. Afike endlini angilandi ethi ngiyomvashela nje kwi-weekend ethi sizochilla endlini awulukho kutheni uzokwenzakala yabo. Okay vele ngijwayele ukuya nginankinga ngiyahamba mangifika endlini uthengile 6 pack eSavana. Okay ngiyamtshena mina ngiphuze ethi hawu kunani
muba nenkinga ngizokuhamba ngizokuthatha vele ngize ngiyokubeka endlini. Yabo. Ngeke akukho wrong kuzoyenzakala kanti awusangithembini sesihlale kangaka nawe nami ngibe nalokho ukuthi hawu ngiyamthemba umuntu wami. Hayi-ke sihlale endlini-ke vule lamasavana lawo i-6 nje siba u2 sihleli sibuka ne-TV. Vule lamasavana lawo njengomuntu ongabazi utshwala. Mina utshwala nje kwakuyinto engingayazi. Uyazi ukuthi vele buzosheshe bungene egazini kodwa nawe uya-enjoya le feeling ongayazi ongajwayele ukuthi kunento eyenzakalayo. Shuthi siphuze-ke siphuze. Manje alukho uvalo mawuphuza ukuthi uzoligada kanjani iso lamama udakiwe. Noma umthembe ngale ndlela ukuthi usube naye isikhathi eside uyamthemba ukuthi ngeke aze akuthinte. Ngangimthembile. Enye into eyangenza ukuthi ngimthembe ngangisamanda ukukhuluma vele naye ukuthi usa-right yini ukuba nami wathi usa-right. So ngangimthembile. Kwanganganakho nje lokho angazi ukuthi umqondo wami waba kanjani ngalela nganganakho ngoba nje ngaphuza nje impela. So angeke ngisho ukuthi ngiyakhumbula kahle ukuthi kwenzakalani kodwa ngiyakhumbula nje mina naye sesisembhedeni lapho ngangiphuze ngokuthi angizazi nokuthi ngubani. Ngisembhedeni naye siyakhisana yonke into i-right. Ngiyakhumbula nje ngimphusha kancane ukuthi yekela esengithinta ngendlela nje esingajwayele ukuthi sithintane ngayo. Yaphela amathandana niyathintana kodwa makukhona la lokho eningakakwenzi khona sekuhlukile. Ngilokhu ngimphusha kusho ukuthi vele nami amandla wasekho ngiyiphuzele. So nakhona ukumphusha kwami ngeke ngisho ukuthi kwaku-serious ukuthi ngoba vele ngangiphuzile. So kwayenzeka-ke into eyenzeka. Ngagcina ngilale khona. Isendlini ehotel ungangihlala noma mncane udadewabo ma. Ngagcina ngilale khona. So ngiyavuka ekuseni ngivuka embhedeni. And yena u-act engathi ayikho into wrong eyenzakalile. Ku-right yonke into. Ngiyavuka embhedeni, ngivuka embhedeni wakhe angigqokanga. Naye nangula and mayevuka ekuseni uyangibingelela kahle ngesmile ujabulile. Ngayo yonke into nje eyenzakalile. Umuntu osenkingeni la yimina ngoba ngiyabona ukuthi for sure ikhona into eyenzekile wrong nami ngiyawuza umzimba wami ukuthi khona into eyenzekile. Ngeke ungezwe. Emqondweni wami ngihamba angizange ngigeze ngisho nanokugeza. Ngathi nje mangibona ukuthi okay umuntu ongathi unenkinga la yimina, umuntu othukile la, omangele ngayo yonke lento le yimina. Okay ngithi hayi sengifuna ukuhamba thina ngeke usageza ngikwenze lento yokudla ngithi no ngizogeza endlini. Manje uyabona ukuthi kwenzekeni? Ngiyabona asikho nesidingo sokuthi ngilokhu nje ngihlanyisa ngoba phela sengikhulile vele izinto ngiyazazi ukuthi bengakakwenzi kodwa vele ngiyazi ukuthi nje ucansi into ekhona emhlabeni iyenziwe. So ngadecide ukuthi ke bekukhona nempedeni. Bekukhona nempedeni bengekho lutho bekhona impahla nje zami zilahlekile. Okay imizimba yethu ayifani ne? Yeah. Kuyenzeka abanye babeluza umntombi baba uthola ukuthi aliphumi sidala igazi. Lalingekho. Lalingekho. Futhi umzimba wakho. Ngasuka endlini ngahamba ngaye endlini. Ngafika endlini-ke ngageza-ke kodwa ngangingekho right. Ngangazi ukuthi ngizizwe kanjani. Ngangikhala kodwa kokunye ngi-confused nje ukuthi kwenzakaleni. Okay yangifonela ngibuza ufike endlini u-right ya ngi-right ngihlala othi uzongifonela late. Angifonele late athi ngize ngizomcheck ufuna sikhulume. Okay mangifika ngihambe ngiye kuye futhi. Masifika sikhuluma naye. Usenawo ngisho umdlandla okumbona. Ngisanawo ukumbona ngoba ngiyafuna ukumbona kuningi okusemqondweni kuningi engicabangayo. Okay ngiyafika-ke kuyena kubo yena ongichazela yonke into ukuthi wenzakaleni. Usengitshena ukuthi kodwa yena akayisoli ngalokho okwenzakalile kakhulu ngoba ngiyamthanda nawe uyangithanda. So akukho wrong kakhulu into nje inkinga ukuthi kwenzeke ngendlela ebengasiyona. Okay ngi-understand nami ngoba phela ngiyamthanda vele uthando lolu lamajolo nisewuthola emakhaya la koNdwedwe uyambona umuntu isikhathi esincane uyabaleka qhamuka omama uyabaleka akusafani namanje ngoba sengila vele nami sengibona izinto ezintsha manje ukuthi nje uyahamba uyohlala nomuntu wakho yonke le nto. Okay ngi-understand ngingabe nje nenkinga kakhulu ngamukele futhi ngashesha nje ukwamukela noma ngangithukile nginalokho ukuthi uma mncane maye ngibona. So ukwamukela kwakho kwakuhamba kanjani because la urojiwe asikho isivumelo awuvumanga kodwa futhi
yazi khona lento le eyenzayo ukuthi into mayigejile uhlezi unesilonda sokuthi angizwanga okusho ukuthi awu-acceptanga ukuthi yenzeka ngempela ngoba awuzwanga awubonanga wawungekho kodwa yona unawo umqondo ukuthi yenzekile so ukwamukela kwakho kuhamba kufikephi Ukwamukela kwami ngicabanga ukuthi ngoba ngangimthanda kakhulu mhlambe ngangenzela ukuthi ngifuna ukugcina uthando lethu ngoba khona inhliziyo yami yayiba buhlungu and mangingedwa nganginakho ukucabanga ukuthi ngoba yena ukephuze vele so ukwazi kanjani ukuthi ingoba besiphuzile ngabe kusho ukuthi nama ephuzile wenza izinto ezikanje kodwa ngibuye ngikudlulise futhi lokho ngithi ngoba si right usangikhombisa uthanda kukho kusashintshile phansi kwethu ya kusa right nje qhubeka inkinga aqala manje mase ngeqiwa ama periods wami yo ngoba vele kwangasetshenziswa i-protection lapha ngoba yonke into nje yenzeka fast okay ngiqale ngithule inyanga yokuqala nje ngathula ngangamtshela lutho kodwa nami ngithukile senginakho lokho manje ukuthi hayibo what if khona into eyenzekile landela inyanga yesibili futhi nakhona iziyophela ngiyabona ukuthi no angimtshela sisa right angithi angamtshela lutho vele sisa right nayo uGayi ngoba nje yonke into isa right sesiyavashelana vele sesiyayenza isex ngoba vele okay ngithi yazini ngimtshele nje kahle ukuthi kusukela kulokhu yakuqala so it's been 2 months manje angena ama periods wami yaqala lapha inkinga kwenzakalani ke manje qala lapho ke inkinga manje okay waba nokuthuka nje ukuthi hayibo kanjani manje leso sikhathi yena ubenabo abantwana ebenganabo okay and nayo isabelela ifamily yakhe futhi vele ukuthi bazothini kodwa waqala waba umuntu ongathi right uyangiduduza uthi hayi okay khuleka soba right ungakhathazeki mina nawe si right ngizoba la nami ngibe nalelo themba lelo umuntu esengikhathazeke ngaye manje isemakhaya ukuthi emakhaya ngofika ngithini kubaba ngofika ngithini bofike bengibuye kanjani kwaqhamuka mina ngedwa nje ngazohluka eceleni kosisi bami izinto zabo kade bezenza ngendlela and umuzi wasekhaya uhloniphekile kakhulu so nje hawu bathi bayangizama bayangihambisa mina ngifika ngithola abafana le okay ngiyaqala ngiyamtshena mina ngimtshena ngamasiko phela izinto ezenziwayo umfana makakhulelisiwe ngenkathi sisa right naye sathi ngizoba la for wena ngiyindawo okay mina ngiyamtshela ke ngiyazi ukuthi akanayo imali ngoba uyibambela naye amatoho nje angatheni kodwa angeke azahlulwe yimbuzi ukuthi ayogeza umuzi ekhaya at least lokho is something noma ngonile ngizothethiswa kodwa umuntu mayevelile ukuthi yena ukhona uyalibona iphutha lakhe uzogeza umuzi ngiyakubona okunye nokunye okay so ngimtshene ngithi mina into engangenza ngibe ngcono ekhaya nje bengakangibambi uma amncane engakangibambi kuba vele make wangibamba umamncane uzothatha le ndaba le atshela umaye emakhaya so ngicela mina nawe silungise indaba ukuthi ungakwazi yini ukuthi uthenge imbuzi vele kuba imbuzi nemali encane just nje ukuyogeza umuzi ukuthi ngifikile ngangcolisa umuzi wendoda ukuthi angakwazi ungenzela lokho wabukeka nje yena lento engikhuluma ngayo angayazi futhi angahlangani ngiyamtshela ukuthi mina ngakutshena ngami ekuqaleni hayi ukuthi awungazi ngakutshena ngami ukuthi ngiphume endaweni kanjani so lento engitshela yona ngiyayazi ngihlezi ngangibona iyenzeka athi akaboneni ukuthi uzoba nayo leyo mali yena ubone ngathi kwamele save imali ayisevele ukuthi umntana masekafikile at least akwazi ukumnakekela lokhu nje yena akakuboni kuyinto ebalekile lapho kumina kubalekile ngoba ngiyazi ukuthi ngase ngixoshwe ekhaya athi yena akakuboni kuyinto ebalekile siqale manje sesiyaxabana mina ngilokhu ngiyambelesela ukuthi ngiyacela ungenzela lento le ingane masifikile kobonakala noma mangeke angiyekele ingane seyila abazali babajali bayadina kodwa ingane masifikile bazozama ukuthi bakusize umfana wabantu wakhetha ukuthi ayitholele abanye engasanaso isikhathi sami isikhathi esiningi ngase ngithi mangikhuluma naye angangiphenduli uthola ukuthi ngiyamathapha angiphenduli ngiyafika endlini ngithi ngiyombheka kubo-ke manje ngifuna ukuyobona ngiyamfica endlini yakhe akekho mangiyabuza uphume nabo bani ngabona ukuthi yabo la ngiyabalekwa-ke straight la lo muntu lo yangibaleka akangitshelanga emehlweni ukuthi mfethu mina ngifunda ukuthi ezongihlanganisa nengane wazenza umuntu ozoba khona kanti yena uyazi ukuthi ekuhambeni kwesikhathi uzongibaleka
Okay, sekuyimina ngilokhu ngi-live kuze kuthi ngelinye ilanga ngithi no. Mangathola umuntu omdala kubo ngamtshena ngale nkinga le enginayo. Okay, ngafika ngaya kubo. Ngihlezi vele ngifico sisibakhe ngibabuze umama khona uyasebenza ubuya late emsebenzini ubuya ngabo past 6 kanje. Okay, ngifike ngiyazi ukuthi ubuya nini. Ngiqonda nithi nesikhathi afike angene umama ngimbingelele kahle akaze angibona vele. Okay, angibingelele ngingene endlini ngifike ngimchazele sonke ngoba manje ngiyadinga ukuthi lento yenzeke. Ngamchazela sonke istory into eyenzakalile ukuthi ngikhulelwe ingane yakhe and bengimcelela ukuthi if angakwazi angahlanganisa into encane nje just ukuyogeza umuzi wasekhaya ngoba mina ekhaya kule emakhaya and kuphilwa vele ngesiko nje izinto eziningi. Uma wakhe angitshena ukuthi akayingeni wathi nje akafuni ukuza nginikeza ithemba lokho sakukhuluma sobabili akazi ukuthi wavuma noma waphika yini yena akangeni akafuni ukuyingena indaba zethu ngoba kofika namanye amantombazane la ngelinye ilanga embikele ezinye izitori koze kube nini so yena akangazi uqala ukungibona akafuni ukuyingena lezi zinto. Phoxekile-ke manje bese kuyithemba lami lokugcina ukuthi mhlawumbe uma wakhe khona into angayikhuluma naye-ke ukuthi kube khona okwenzakalayo mhlawumbe abantu abadala bazongenelela. Kwasho ukuthi-ke umama ungayingeni nje onganasikhathi. Okay, ngabona ukuthi lento ayikho vele ukumlandelela kwami ngeke ungisize ngalutho ngoba vele kuyacaca ukuthi yena akahlangani manje uphumile kumina umuntu. Ngihambe-ke ngibuyele endlini ngihleli-ke nomama mncane la vele umuntu omdala ngeke ngaboni sekukhona into wrong ngawe kuze kufike leso sikhathi ukuthi uyabona ukuthi okay lo akaseyedwa khona umuntu ozayo la. Angihlalise phansi akhulume nami-ke ngimtshele nje lonke iqiniso nokuthi umfana ngamzama ngani ngaze ngazama noma wakhe. Ngamtshena ukuthi umfana ngakhuluma naye wagcina sengibaleka. Athi nakungcono ukuthi siyokhuluma nefamily yakhe-ke ngimtshela ukuthi baba khona vele akekho uhlala nomama and umama ngake ngamzama umama naye wakhombisa ukuthi akazingeni. Thi-ke kuzomela ukuthi afonele umama amtshele sonke nje istory ubonakala ukuthi kwenzakala kanjani ngoba naye mayehleli nami la afihla ukuthi kunento enzakala uzobe umuntu omumbi ekugcineni agcine sengena ezintweni ekade engazi lutho ngazo yena. Atshela umama-ke yonke into eyenzakalile. Wathiwa kumele ngigoduke-ke ngemakhaya. Umama nje into akabuya naye akazange angithethise wangifonela nje umama mncane esekhulumile naye bakhuluma nomama mncane bakhuluma naye umama mncane emtshela ukuthi kwenzekile. So ingane ilenzile iphutha asikho isidingo manje sokuthi kukhulunywe kakhulu ngoba ziningi vele inkinga asebhekene nazo kubaleka ubaba bomntwana ayikho nje into asangayenza. Okay ethi uma angifonele athi nje pakishe zonke impahla zakho ubuye. Ngimtshela ukuthi anginayo imali ukuthi ethi khuleka ngemali bazonginikeza. Okay-ke ngipakishe impahla zami ngakusasa ngiyahamba ngiyakhala ngiyasaba ngiyazi ukuthi ekhaya vele kuya koshuba. Okay-ke pakishe impahla zami ngiyahamba umama mncane anginikeza imali ukuthi ngigoduke ngiyagoduka ngekhaya. Kanti-ke uma uzomtshena ubaba sengikhona la uyosenzela i-meeting nalo muntu engimsaba kangaka. Okay-ke ngiyafika usuku lokuqala nje ku-right ngifika ekhaya kuyalalwa kuyavuka kahle kahle ubaba uyabuya ngagoduka kwakulesine ezobuya ngolesihlanu. Inyanga sezingana Ngase ngino 4 months. Kwenze kanje ngesikhathi esincane angithi umfana ngamtshela sengidlulwe inyanga ezu2 kwaba ile nyanga lesithathu ke sengibhizi ngihubhana naye ngoba kuphelanga ngisho amasonto nje ethe uzoba khona kwiqiqi wangijikela. So manje seku4 months kwakulesine ngigoduka ubaba ezobuya ngakusasa vele ngiyazi lesihlanu babuya. Makafika nje kube yonke into right masuke bahlale phansi noma uma ngibizi angihlalise la. Ngiyafika-ke umtshela sonke istory kubaba uthi okay-ke into engifuna ukukutshela yona nami into engizwile ey'nsukwini nje akaphela isikhathi esingakanani. Ngifonele ngolesithathu ngathi wabuya izolo kulesine ngoba namhlanje sengikutshena ukuthi-ke uhambile wayohlala noma mncane wakhe uthala uyena wafika wabonani abafana esikhundleni sokuthi afune isikole afunde aqhubeke nempilo yakhe mangabe ufuna umsebenzi esebenze njengezinye ingane yena-ke wafike wakhetha ukuyitholela ingane.
Ubaba angibuke angazi ukuthi wayemangele noma kakunjani ukuthi ukhuluma ngani. Athi uma ngikhulumeleke nami ngikhona la yena ngeke eze ngiphendulele yonke into la ngila angikhuluma ukuthi kwenzakaleni. Ngasho akukho okuningi engakusho ngasho nje ukuthi baba sengizoba nengane. Asukume ashiye sinoma sihleli. Asukume aye ekhishini afika akha amanzi ame phandle umbone ukuthi uyacabanga ukuthi udiniwe and ngiyamazi mayediniwe ngiyasho la ukuthi kazi kuzokwenzakalani. Into engiyithandazelayo ukuthi maye ngangixoshanga nje wathi angihambe la abuye lapho ahlale phansi angichazele sonke isitori sokuthi akona oqala banengane entombazane yena uyikhulisile ingane zamantombazane nami bengibona ukuthi bekwenzakalani ngosisi bami. Omunye nje uhlala emzini wakhe ku-right yonke into, omunye naye unekwakhe uyasebenza. So mina ikona lokho engidecide ukuthi ngimbuyele nakho lokho okwenzakalayo. Athi-ke yena angeke ezebe inhlekisa kubantu, angeke ezehlekwe yena womakhelwane. Ucela nje ukuthi ngithathe iy'mpahla zami ngihambe ngiphume ngiphele kwakhe. Uyangixosha. Qale-ke manje uma akayizi umali yokuthi ngixoshe uyazama ukukhuluma naye. No, ingane yenzile iphutha kodwa ngokuthi umxoshe angeke kusasiza ngalutho ngoba uma wamchazela nestori ukuthi umfana wenzeni kanjani kanjani. Ethi asikho isidingo sokuthi umxoshe, ethi ubaba nje akaye kubo kwayo ngoba mina ngeke ngize ngiyamukele le ngane akathi uzoyiletha la ekhaya. Angeke ngikhulume indabeni, angikaze ngidile nento kanje and futhi ngeke ngize ngidile naye. Ethi akaze nedile nento kanje futhi nje ngeke kuqale ngami. So nje into akayicelayo ukuthi ngithathe konke ngokwami ngihambe. Hlampe uyongixolela mhlazane abakubo kale ngane le bafika bazogeza umuzi wakwakhe ngoba phela usezile ukuthi umfana ubalekele kwageza umuzi. Hlampe yena uyoxola-ke kuhlawulwe ingane ngoba akafuna ingane engawona yala ekhaya ikhokhelwe ingane bayithatha abakubo kwayo ngoba yena la kohlala ingane zamadodana akhe. Ingane zethu ufuna zibe namakubo. Ngizophuma ngihambe ngiye. So nje bekwatile why kubo ukuthi ukwatile but azama ukuthi-ke asigwinye lesi simo noma ngabe kuthiwa asikaze simehlele amadodekazini akhe amadala kunawo kunokuthi akuxoshe. Uwumuntu okanjalo. Nami ngoba kuyile nto engangiyisaba nje ukuthi engathi ngangangixoshe ngoba ngiyazi ukuthi vele uwumuntu okanjalo. Nami ngiyazi ukuthi yena wayethuzela ingelosini meza labana. Hayi kusho ukuthi wayelindele ukuthi sizofana sonke. Kusho ukuthi nami ngizokwenza njengosisi bami. Ngizohamba ngiye kuphi ngoba noma mncane ngiyasaba ukuyoba umthwalo wakhe. Ungcono ukube sinomfana sisa-right ngoba bengahamba ngiye kuhlala naye. Konke nje lokho kuyaduma emqondweni. Uma ngoba yena-ke wayesanaluzwelo wamfonela kumamncane. Vele sinomamncane sasingaxabananga. Yebo wayephoxekile ngokwenzekile kodwa hhayi ukuthi sasixabene. So umama-ke wamfonela-ke washo ukuthi kwenzakaleni. So yacela ukuthi angithathe back ngiyohlala naye. Wamtshela nje ukuthi kahlahle ngixoshiwe. So ucela ukuthi ngibuyele kuyena ngiyohlala naye uzozama ukuthi njalo ngenyanga athumele something nami ukuthi ngisize noma ingane isikhona uzobona ukuthi wenza kanjani. So ungahamba ngabuyela mamncane uhlele endaweni uyambona lo muntu lo wakukhuleliswa uphila impilo yakhe kumnandi akanandaba nawe kwaze kwafika isikhathi sokuthi ngiyobeletha. Engabuyi ngangitshena ukuthi hlampe mangikhona la hlampe maye ngibona sometimes ngiphumile ngesitolo kuzoba nalokho ukuthi lo muntu lo uphethe ingane yami ukulezi inkinga zonke ngenxa yami kodwa wayenganakho lokho. Wayenganandaba enganakho nje lokho ngisho nokungibingelela endleleni kwakuwukuthi nje unjani. Nami ngangivuma ngazi ukuthi naye ngivumisa ngoba kumele ngabe ngiyatholela ngithi ngiyaphila kube kuphelele kanjalo. So safika isikhathi ngabeletha ingane. Umama wayengizama ngemali ngoba wayethumelela imali engimamncane ukuthi sizame ukubhekelela ingane kodwa nje ngasokola kakhulu nengane. Ngisamncane nginengane impilo yami ngayibona kahle ukuthi imile. Ngiphatha nakabe ngiyambona lo muntu and impilo yakhe ngathi right ngoba wamane waba nenhlanhla yena wathola nomsebenzi ongcono. Ebekade bamba lamato wathola umsebenzi ongcono. So umuntu akasenayo empilweni yakhe sebephila right. Mina nje ngiyintombazane yaphuma emakhaya wafika wayadlalela ngayo wayezalisa washiya kanjalo. Esefikile-ke umntwana ubekhona ukufaka isandla. Ebengakwenzi. Esebenenhlanhla umsebenzi. Ebengakwenzi. Kuyafana nokuthi wayiphika noma engangitshelanga ukuthi akuyona yami ngifuna kodwa indlela owawenzeka ngakhona wakhombisa ukuthi nje lengane le akayidingi. So umngane nomntwana manje
Usekhulile uzohlanganisa u2 years manje. Oh, okay. Yeah. Namanje nje lutho nje. Lutho. Kodwa still ngisahlala ngoba phela ekhaya mina ngigoduki. Ekhaya kuyashonwa, kwashona umkhulu ekhaya. Ngangakwazi ukuthi ngiye. Ngafona ngabuza ukuthi ngeke ngikwazi ukuthi ngifike ngoba kushona umkhulu wakomkhulu asemndenini kodwa wayajwayela ekhaya. Ngabona nje ukuthi noma naye akazi ukuthi kumele kube kanjani. Ngabona nami ukuthi angeke ngikwazi ukuthi ngiye. Kwenziwe imisebenzi angikwazi ukuthi ngiye. So ekhaya Osisi bami bayantshontsha uma ukefike yena because mayegibelile esuka le ezeThekwini uyakwazi ukutshontsha ke naye ubaba kumele ngazi ukuthi uma uyayibona ingane. Kahlahle nje ubaba wangikhipha enganeni zakhe. Okwami nekhaya lami kwangiphelela ngoba ngihlala noma mncane nje akasiyo wasekhaya. Makuthiwa ngiyagula kudingala izinto zamasiko ngoba nje ekhaya kuhlezi kwenziwa izinto kufakwa iphandle. Angazi ukuthi angangisiza ngani. So impilo yami isiphelele kamamncane nengane enganababa. Ubaba ukhona uhlezi ayibona kodwa akanaso isikhathi sayo. Uyithathisa nje okwengane akangayazi, akanganandaba nayo. So ingane ke manje uyikhulisa wedwa noma mhlambe usuyitholela omunye ubaba? Okwamanje akekho omunye umuntu engisamtholile ngoba ngiyacabanga ukuthi angakahili. Angakakudlulisi kusanalokho nje ngisahlezi ngikhala noma ngibuka ngicabanga ukuthi mhlawumbe kube ngayikhipha nje ngabe ku right yonke into. Kodwa nje yawo ngiyaxolisa kakhulu ngesihle sakwehlakela. Ngiyathemba ukuthi uzohamba isikhathi uhile ukwazi nawe uqhubela phambili nempilo yakho. Hayi nami ngithemba kanjalo. Ngiyabonga kakhulu. Sivashela uhlelo lethu. Ngiyabonga nami. Bazali bethu asizona iy'ngelosi nje basiphilela emhlabeni. Nani futhi anibanga iy'ngelosi futhi if ungabanga ingelosi nawe kuyacaca ukuthi nawe ngeke uzuzale ingelosi. So amaphutha esiwenzayo ngicela ukuthi nisixolele, ningasixoshi emakhaya, ningasikhiphe ey'nganeni zenu. Niyazala nabazali and ngeke kushintshe lokho. Niyathanda anithandi. Ngiyacela ukuthi amaphutha ethu noma kuthiwa kubuhlungu kangakanani nisamukele nawo mase nasiqondise ngendlela ningasiqondisa ngayo. Kodwa hhayi ukuthi nisikhiphe egazini leni, nisikhiphe enzalweni yenu, nisikhiphe ey'nganeni zenu. Ngiyacela lapha embukela emakhaya ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare. Ngiyanithanda kakhulu. Bye.